ukapteni we-Argentina kanye ne-Inter Miami uLionel Messi udlulise amazwi okubabongela kubo bonke abanominathiwe nabawinile kwi-Ballon d'Or Awards. Uthe yize engabanga ingxenye yalo mcimbi kulo nyaka, kodwa angeke ngababongeli bonke abadlali ababeyingxenye nabawinile kulo mcimbi. ULionel Messi kanye noCristiano Ronaldo ababanga ingxenye yalo mcimbi emva kweminyaka engama-21 beyingxenye yabo, lokho kushiya abalandeli bebambe ngezansi. Ukungabi ingxenye yalo mcimbi kwalabadlali abaziwa umhlaba wonke kunike ithuba istriker seManchester City uRodri ngoba ebe wokuqala eqembini leManchester City ukunqoba iBallon d'Or Award. Uthe udlulisa ukubonga ikakhulukazi kuDebu ngokuba ugoalkeeper obaqaqade bonke emakhanda akulandelana. Mbukeli bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvulwa kwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.